ifeyini. Ake sihlale neqinisweni. Ake ukhulekele umuntu. Yekela le bathi prosperity, yekela lezinto lezi azikho. Ifana iskema lento leyo. That's why mina ngathi sonto iskema. Kunezinye izinto besezenzela nami engazi-understand la ngihlale khona. Amen. Akusizi ukuthi uyohambe umzalwane uyohlala esontweni elizokuthatha likufake straight esogwini. Unfortunately, if you are spiritually blind and spiritually nezindlela zakho zivalekile, angeke ubone next, angeke uzwe next, uyokhalakathela phakathi. But if ungumzalwane ovukayo okhulekayo, ungumzalwane olufundayo izwi likaNkulunkulu, ungumzalwane ongekho ignorant, because iBhayibheli liyasho abanye sobulawa ignorance. Sibe abazalwane abala. Ungabe umzalwane lo odondolo kasho kodlamini. Umzalwane odondolo so. You must be streetwise. Abodlamini bekulabantu labo ukuthi uzofuna ivesi esihambe research. Including ngoba umtimunye. Ngoba umtimunye is fireworks. Fireworks information ela. Nathi nje ukuthi isitha siyakwazi ukuthi afune ukulokana. Manje unfortunately isitha siyasebenza kumtimunye. Kanti siyakhohlwa ukuthi umtimunye uvalane nomabhila. Manje kuba ne-transfer of information. Angeke uhlale nomuntu ohlakaniphile wena ungahlakaniphi. I'm telling you, eshinenye ngisakhuluma ayifuneki. Mara-ke ngifuna ukusho ukuthi ungamdeleli umuntu oshonele. Ungathi ngoba umuntu oshonele bese uthwena hayi lokhu kuze nalo sekuphelile. From la sesizothatha thina. Wrong. Remember ukuthi if mina ngisebenzela uNkulunkulu, nginale information enginayo uNkulunkulu angiblesse ngayo. If umphefumulo wami uyashona wena bakuMaslulu, and mina nginonkosikazi, i-impartation immediately umphefumulo une-transfer. Ngeke ngayikhuluma nawo umshwalense. Kuba nale transfer. Lo muntu lo osekahambile, uhambile mara into zakaNkulunkulu azingene emgodini ziyatransfer. So lo wena omdelelayo manje uthi sekuphelile kuye. Ufuna ukutshela ukuthi ngiyophethe ibusiso zakhe. Mangabe ibusiso bezini. Lo wami usengiyophethe ibusiso zakhe. Mangabe wena ufuna ukudelela uNkulunkulu, hlupha lola ubona ukuthi angeke uhlala uNkulunkulu esweni ngomunye naye. And it's very dangerous. Masibazalwane asibeni nama limits. We need to know what to do, when to do things, what not to do. Ngoba umzalwane nje utondololo manje ahamba okwenzisa nawe yenza. Akurizini mawufika ekhaya reflector. Njenga lamavesi mawufika ekhaya ungathi hayi umasina uHemile umasina wenze. Hamba uyofunda lamavesi. Yes. Waka chapter 2 Revelation. Uzothola isithombe bese uNkulunkulu kumvulela ngoba. Funa unama situations efanele uphume kiyo engadlambe. But wena ngobe ufuna ukuthi iphelele esontweni kholo konke ukukhuluma mhlawumbe ngasho athi hamba mawufika ekhaya amtshela ukuthi uyakhuluma zona ashathi hayi no upaplo athi awupapa ayikho lento leyakhuluma athi mawusemgcwabeni check ukuthi ukhuluma ini ungacabanga ukuthi ukhuluma so kunabantu la ebazi information ungamani nje umane ukhuluma. Umzalwane ongosindisiwe okwazana noNkulunkulu ungena deep eBhayibhelini. Whatever verse elifundiwe ungathi ka powerful. Beka powerful ini mhlawumbe ngathi ayika Pablo.
ayikho lo muntu lo rakatata kugcwele isigaba. So asizameni senze la bafundisi senzeni asebelieve. I hope nabanye abafundisi bayangishwa. Yingakho udlamini abafundisi abaningi bangamthandi ngoba ngumfundisi weqiniso bekahlala ezweni. Bangamfuni abaningi. Unfortunately, bakhuluma abantu during ukushona kwakhe kodwa yena lesinamfisikayo. Ake ngoba ambathiswe uNkulunkulu yingakho bhekana nabantu bekanabo bebamlwisa bakwatela ukuthi ubathole njani abomasuke ubathole njani abomthimuni ubathole njani uyayibona le nto le bebakwatela lo kanti it's all about ukukhuluma iBhayibheli njengoba lenjalo iBhayibheli ayithatha abomkhulu kuba khona kusonga kuyasho ukuthi iBhayibheli akumntolo istraight njengoba lenjalo bazalwane sanibonani ngiyasenibone ngithi mara simcedile okunye nokunoshile ukuthi sophinde sibone. I know about the slander of those who say you are Jews. Mara wena ngasusu Jews ufake le enesibongo sakho. Ngoba abantu sometimes bakulisela lesibongo sokuthi wena uyiChristian. I know about the slander of those who say they are Christians and they are not. Kaningi abantu bangama-Christians, but check indlela ebahamba ngayo. Very much perspective, iphathisa namahloni. Baze akuthola umuntu akutshela mara wayengayekeli lo mzalwane ngoba yikho le nto niyenzayo. Niyapretenda, anithandani nina ninonke. Ngaba newali sokuphuma isikhobo ngathi ngakusho ukuthi la fana nokuthi sisesinagogini sakasathane lisho njani lesi. Do not be afraid of what you are, of what you are about to suffer. Yes. I tell you, the devil will put some of you in prison to test you, and you will suffer persecution for 10 days. Be faithful even in the point of death, and I will give you life as your victor's crown. Whoever has ears, let them hear what the Spirit says to the churches. The one who is victorious will not be hurt at all by the second death. So, inzima kakhulu lele. Mangabe umuntu osaba ukufa, ungakusabi ukufa, but saba ohlonipha indlela ophila ngayo. Mangabe indlela le ohamba ngayo ayise-right, iyekele, isabe, and then uchoose le ndlela enokuphila lo uyofa. Umuntu ofe azana noNkulunkulu akafi the permanent death. Angazi ukuthi abazalwane bakhona. Whatever you do, yenza ukuthi uhamba ngendlela yakho. Thina mhlambe ekukhuleni kwami bekufanele ukuthi ama-friend ngoba mina ngaqala ukuthi ngicule. I think I was only 14. Ngizocula ngicula i-church choir Lutere, from Lutere bafika ku-Island Choir basithatha and saba-expose ey'ntweni eziningi, saqala sabhema, saphuza, sa-explora konke, senzile konke, but eventually ekugcineni umuntu uyakhona ukuthi ayibone indlela i-identify yena ne-right ekufanele aphile ngayo indlela ezosustain. Imagine ukuthi ube mdala ube ngangani wena usesebhizi ne-whisk ushaye u-1 ekuseni uhleli ezindaweni. What seed are you planting ebantwaneni bakho nakubazukulu bakho?
bathini mabafona masagroove kunomunye ubaba ngemusho ngegama bekathanda umgroove umjolo angalali ekhaya and ekugcine nazane kuphele kahle ugcine agula umuntu omdala ogulayo zoba buhlungu uma sowusindwa ibhanana ungicele ukuthi masina angikhuphise le bhanana ngidle ngizokwazi ukuphuza amaphilisi so singabazalwane ngicela ukuthi asiziphatheni kahle asenzeni kahle phambi kwenkosi pastors in command listen to the Lord.